Sanibonani babukeli emakhaya kuphi nakuphi la kufinyelela khona le video lo nibingelelayo MC Mluda khona la eMluda TV. Ake ngithi nje mawuqala ngqa wena ungena kule channel yethu edume kakhulu. Ngisacela uklikhe usubscribe bese uklikha lapha i-notification bell ukuze thina njalo uma sifaka i-video entsha kube uwena oyithola kuqala. Uyazi ke nawe mbukeli ukuthi lapha asicucuzi sihle siniphethele indaba ezishisayo neyivutha amalangabi. Sekubonakala lapha umculi kaMaskandi lapha odumile owaziwa lapha ngoKhuzani Mpungose eposte uhlobo imoto lapha ehlobo lwayo kuyi-Avanza nalapho behalalisela khona ke lapha umfowabo aphinda beyigidangoma lakhe lapha uKhuzane uthibela umfokampungose. Kanti le moto intsha sha ayinayo inumber plate ke lapha uthibela uyithenge egarage. Kanti ke utusa nje ubuhlakani bakathibela ke lapha uKhuzane uthi akaqalanga nje ngokuthenga imoto kepha uqale walobola unkosikazi wakhe wase akha lapha indlu wasegcina lapha ngokuthenga imoto lapha entsha shaya ikhiphe esitolo. Kanti-ke siyakugqugquzela lokhu bafowethu ukuthi abantu bangajahi nje ngokuthenga izimoto bangakalungisi emakhaya. Nakumuntu singeke simjaje nje kodwa kunjalo. Bafowethu uthibela uqopha umlando ngendlela emangalisayo lapha njengoba kubukeka ngathi nguyena oqale nje ukuthenga imoto entsha ceke kumagidangoma amaskanda ake yaba khona. SiMluda TV siyamhalalisela ke lapha umfokampungose. Sithi sengathi bangabaningi abantu abafana naye babe baningi nje abantu ababukela kuyena. Siyabonga.